Sure, baby. Tell that thing though. Hey, good job. Hey, tell you. What's with the minute? Hayi musenze mina, ukumeke mina. Unguni. Yeah, wena ubani bese. Mina ngikhoya phansi. Ngikhoya phansi. Tabe cool. Oh. Waqala enyuvesi nje ngoba usasakahle kanje. Ilanga lekwajapela. Enyuvesi. Yasabisa kakhulu. Wasifunda. Safunda. Isizulu. Yeah, usafunda. Mina ngifundisa ngengane kwani. So, ucakjana lo. Masomfeno masombuzi. Udlala umapheka nogogo. Ya, udlala umapheka nogogo. Yazi into eziyo amazulu akayazi. Abayazi lo. Ingane kuyela uTanship. Awu. Wena like wabula nogogo omdala emafamu. Yeah. Isizulu sakho sidip. Siyabona. Ngimpatha vela mina. Umkhala, sanibona mama. Ngiyashutha la ke. Ngikhulume nabe ngibhizi. Oh. Ngiyaphila. Siyaphila nawe. Checo. Lo ukhethiwe wakangcobo lo. Khethwe Ngcobo. Yeso sikalo kaNgcobo. Yeah. Yebo, mapoloba. Umashiya amatakathazwe shumayela. Uze. Yebo. Nawo wakabantu. Nangakhumalo mina. Akhumala. Mamntungwa. Mntungwa. Obunhasi. Okay. Abantu bokuqala banqoba ibhika shaka. Hayibo. Abaphezulu. Hayibo. Yabo. Abantu bangempela. Abantu bangempela. Hayi Ngcobo bezenzakwenu. Hawu, siyakwenza lokho. Siyabonga. Anje ngifuna ukuwakhumala ungabo akaNgcobo. Mina ngumpanza. Umpanza mina uthabekhulu mina. Cha ngicela ushintsho kokugcina ibe wakakhumala. Awu ngiba wakakhumala. Uma ukuthi abantu bayakhumala ama legend. Khohla ompanza abantu abangekho. Nibe right ke. Siyabonga mama kahle. Hambe kahle. Hayi sala ngiyahleke. Hallo, siyabonga. Ya, yabona mina ngufaka mpanza, ngithabekhulu mabhundisiwe mphakathi wona wawena zimamphunze futhi. Okay. Right? One tune, umshado nalomzulu. Umshado. Hayi. Oh, sorry. Ngathi isikhathi eside lapho ufaka iphela. Yabona ke ilobolo libe inkinga yabona. Ziningi kodwa ngiyancishana mina. Ngoba ngizomthatha umlungu mahala. Khuluma isiZulu. Alizobuye ngeke lihambe. Ngoba intozi Lizothi ukhuluma isiZulu nje angeke lize lihambe. Lizobona ukuthi usekhaya. asiloboli thina. Hayi. Thengiring. Hayi, thengiring. Ushada. Abazali bakhe bakhokhele wedding. Abazali bakhe. Baba Modi. Mina Shuswe like stuff, but me not for free. mahala. Yabona. Hambe kahle mpanza abantu. Kwanza mpakazithi. Mpangazi. Ya, thabekhulu. Thabekhulu. Ya, mpakazitha esindisakazitha. Ya, thabekhulu mpakazitha. Mswela, wena wawele zimphambo ezinkulu. Valelisa. Bengelele bani. Yeah,
umzali zodethela ubhalo indoda nqenge phako kwami izodela benama kuquke ikholo empondela kwethini ento zoyithetha apha ekhayeni wami uzabethwa ngesigwedesi